Isigwebo sentambo setalabhe uBig Zulu Mfwanene. Sanibonani sanibona mfethu, ngiyanamukela kwiNyati No TV. Uma uqala ukubuka le channel, ngisacela uchofoze ibhathini elibhalwe subscribe ukuze uzoba ngowokuqala ukuthola izindaba kule channel. Izindaba zanamhlanje zithi bafethu, usigwebo sentambo setalabhe uBig Zulu Mfwanele ngenxa yale mpi yakhe yezolo ekade yilwa lapha nensizwa ewusomabhizinisi yaseMgungundlovu. Bafowethu, le mpi iqale esukwini layizolo ngokuthi insizwa uBig Zulu uMfwanene eqhudelana nensizwa yaseMgungundlovu. Insizwa ewuBig Zulu ikhale ngaphansi-ke ngenxa yokuthi le nsizwa yaseMgungundlovu ibe kade yangena kule industry ye-boxing bafowethu. Usigwebo-ke insizwa ekade yafika la kumaskandi ithole i-chance yokuthi nayo igadle lapha kuBig Zulu uMfwaneni ukuthi imtalabhe lapha ekhasini lakhe lika-Facebook ukuthi ethi isithombe sakho ukhomba umuzi onotshwala. Ngithemba niyibonile leso sithombe siphosti kade siphostwe uSigwebo Sentambo kwiposti. Umtalabhe kanjalo-ke uSigwebo Sentambo uBig Zulu. Uthi ephoste leya post ethi isithombe sakho ukhomba umuzi onotshwala. Hey, bafowethu, niyazi uBig Zulu uMfwanene uMfwanene impela uyinsizwa esikhande inkampani enkulu ebizwa ngokuthi Inkabi Record, exhasa amaciko asafikayo emculweni. Lapho singabala uXola, uSiya, uLwandle Nkulu kanye noMduduzi, insizwa eyaqopha umlando ngokucula ingoma enomlayezo ethi khala isiginci sakho enhlizweni yami. Ngiyathemba-ke bafowethu ukuthi niyibonile-ke le video bafowethu. Bafowethu, iy'ndaba zanamhlanje yiphela kanjena. Okwakho ukukhomenta lapha kuma-comment section uchaze ukuthi wena umbone enze njani uBig Zulu lapha kuleya mpi yakhe izolo kade eqhathwe nosomabhizinisi. Ngiyabonga-ke bafowethu, ngicela ningakhohlwa ukusubscribe, like, nishare. Ngiyayibongela bafethu, nibe nosuku oluhle.